So okay. Nginombuzo ke. Highest amount okayinika ukhakade. Min buza min. Wena ngikhuluma nawe. Highest amount was 20 rand. 20. Yeah. Okay. Kade ngihambe mall yabona tena. Sure, yeah. Ngamole bekugibela yodwa mina ngamle ecar park yabo. Khona abantu bezocansini nami yabo. Yeah. Sure. Yeah. So ngiyabuka ukhakade isikhathi esiningi yabo abantu bayabavoid ukhakade yabo. Ngisho conversation ufuna nje ibemfishane. Sabona bhuti, sabona sister bepoza yami kanjani. Phume again. Sure. Hayi ke ngiphume again. Yeah. Ungathini ukhona umuntu omaziyo wena owake wathi efika ecar park ezwe ngokhagadi wakhe ehefuzele hey sengishaya abantu kanzima kabi la. Wonke umuntu kodwa abaningi abantu bezwe bethi ngingafika eparking ngingasayithola imoto. Angithi lezo itori siyazazi. Ukhona wakwamuzo wena ethi yazi ukhagadi ungisize kabi. Ngathi ngifike eparking umuntu uleli phansi ukhagadi usemshaye wamshaya engitshela ukuthi nangu umuntu begange emotweni yakho noma ekhagade sethi hey sengibaxoshile abantu emotweni yakho kade bethi bazoganga. Iningi labantu hlezi nje shanga evimba kukhishwa impahla emotweni lahleka imoto. Angikaze ngizwe umuntu encoma ethi ukhagade ngendlela wasiza ngayo. Hey ngendlela angisiza ngayo khaka angikaze bethazi. Wasiza ukureverse mo reverse. Oh. Mama mhlawumbe ubhaka endaweni ongaboni khona. Bakade mongena noma uphuma eparking hayi bagade imoto qobo. Kodwa ngoba nje into i-selling point yabile ukuthi hayi no boza yami yazi ke na ushiye mina ke la ke bethi yona selling point le. Akusikona ukuthi hayi ke usubhakile masibaya flathela. No. Manje nami nje okay yeah. Angikaze beziyazi angikaze ngempela. Yini ungayi-understand? Job description yabo. Ngiyabona nje yona ngiyayibuza yona ngiyacabanga nje nami ukuthi yabo kuthiwa ngokhagade. Ngabe mina uthi ufike emotweni yakho ngifica nje mhlawumbe something eyigazi mhlawumbe igazi lenkomo noma lenkukhu ngithi mina ibuka njani ngishaya umuntu kanzima kabi egangala emotweni yakho. Yabo for sure lapho ngabe uqale nje ukuthi hayi ngeke nginike imali encane. Kwa wena ungagoloza ukhagada ukuthi hayi 10 rand yabo. Yeah. Ungasho nawe lokho. Sengisebenzile la. Ishaya igebe kusithi ishaya ifimba kwimoto yakho. Ngayitshela ukuthi ipuse imoto epoza yami le. Ngabaphuthekisa kanzima kabi. Izinja siyakwazi uyiphatha kahle. Bese inazo izinja. Inje hlezi uthemba ukuthi ayayixosha igebengu. Awukazi ukuthi inja ngekini ekwazi ukutshela ukuthi kade bezama uzogqeza namhlanje ngabakhonkotha ngaze ngamluma omunye. Yabo ukuzoyandisela mhlawumbe ukudla isikhathi sokudla nomathambo nani. Kodwa ukhagade unomlomo. Khagade uyakwazi ukutshela ukuthi usebenzile. Indaba ngakaze ngizwe umuntu mhlawumbe bakhona abantu. Ngiyafisa ukuzwa ngempela umuntu isitori somuntu ongasho ukuthi yazini ukhagade wangisebenzela ngisiza ngayo ukhagade. Ngabona nje isigebengu sileli phansi ukuthi yo ukhagade usemgijimile lo muntu lo yazi. Angazi makhaya uthi ngezwe ngabantu ukuthi hayi